ngelinye ilanga kuwona lo nyaka lo esikuwona kufika abantu bazokhuluma nami abazi likuzohlola bazokhuluma nami ukuthi mkhulu sicela uyosicuphela umuzi ekhaya into azihambi kahle mkhulu asisafuni nokuhlola sizwile kakhulu ngawe mina ngifuna ukwazi ke ukuthi uzwile ngami ukuthi ukuzwe ngami kanjani hayi abesethi lo mama hayi wacupha ithuna emzini othize basizakala kakhulu banje wabacuphela nomuzi ngathi no hayi ngiyawazi lo muzi kusembombela kulo mama yebo kusembombela ayike ngithi akunankinga nina nikuphi ayi asho lo mama indaba kuyona ake ningampela uhlelwa idate ngoba ngiyaplana mangizosebenza umuzi wakho noma ngiyocupha umuzi angivele ngisukume ngiye nje ngithi mina hayi kulungile kuzoba usuku lokuthi alifike lo suku ngidrive ngisuke la shona eMpumalanga fika eMpumalanga ngivula isikhwama ngikhuluma ukuthi siyasebenza manje ayi ngithi mina ngeke konke engahambi kahle la ake ngiqale ngiyihlole lento ukuthi nje bese wasebenza la ufuna kwenzeke njani sengiphakathi la kulomuzi ngithi mina ngeke kunenkinga lana nithi izinyanga nezilandile ziningi bathi zilandile basho inyanga impela ezidumile nami engizazi ukuthi hayi lezi ziyabiza ngempela zibiza imali encane le ngiyibizile mina falta 2% wemali eseyibizwe izona ngithi mina hayi ngeke ngilandele ngamandla kamoya hayi bese lithi idlozi hayi labantu bale ekhaya kunomuntu abamlanda emathuneni bamletha le ekhaya ungayena wale ekhaya ola kwafika yena lo muntu le ekhaya kwaphambana izinto awuna into eyenzeka kanjani lena ayingihlole ayi lento igcine lento ingaveli kahle yabona kodwa ke manje njengoba ngila ngizosebenza mina imali sengikhokheliwe manje idlozi lithi akuyeke ukusebenza ngelizilunga lento kunomuntu ola oyidlozi ola ongasekho walandwa yilabantu indawana eronke ngithi mina kusho kanje nawo babe blank man uyabo kufanele ukuthi angikhuluma ngalutho ngithi no akusizi ake sime kancane lo msebenzi lo hayi kwakuveka kuyimali babeyikhokhile kwangeve kuyimali etheni hayi nami ngikhiphe le mali ngibanike ikhona vele ucash ngibanike ngithi hayi konke engahambi kahle athi lo mama ngeke khumala sesithembe wena ngithi nami ayikho into engizoyenza ngithi ake nihlele sihlole efonini ngoba kona ngirong le efonini mase ngihlole efonini bayangazi abanye hayi shaya imoto ngibuye ngicabanga ke manje upetrol ngihamba ngemoto ya petrol upetrol ngisuke ePortshepstone ngiyale eMpumalanga sengiyabuya futhi angisebenzanga hayi ngibuye mengifika la bathi babe neqiniso bafuna ukunginika namali ya petrol ngithi cha banganiki ngibuye mengifika endlini hayi ngibese ngithi kwi-PA yami ake sisheshise indaba lapho lo wamuzi kufuna ukuyihlola ngokusheshsha efonini abathinte ngoba nami sengiphatheke kambi ukuthi kwenzekani mengihlola ngibuza ukuthi awu kunomathuna enahamba nayo kuwona niyolanda umuntu ongasekho nizomfaka ekhaya kumcimbi lo mcimbi lo nawenza ngonyaka ukuthi athi lo mama yebo buya ingane lo mama iconfirm idate ithi le date oyisho babiyona ngithi mina lo muntu namlanda kuyena landa umuntu orong nina ithuna enafike nakhuluma kulona lakhe lo muntu lo mama yengithi akulona obana babehambile kushiwa hayi ithuna kuthiwa linesiphambano yabona amashwana eziphambano bhaliwe ukuthi ba lethi igximeke kanje esiphambano hayi kubuyeke manje ke sengiqeda ukuhlola into yabo bese ngithi hayi asithola umuntu owaziyo lo muntu la engcatshwa khona kuthiwa hayi umndeni siwaxabana kodwa bakhona abantu abaziyo kahle hle abanye bakubo kamndeni wababo wakhona hayi ke utholakale ngithi mina no akusizi bancengeni yena ufuna ilungiswe le hayi ke nebala simthola omnye ubaba ngifike futhi khona baba ithule lo muntu kanje ungakwazi ukulikhomba athi hayi ngalikhomba
Imina phela oqala wahamba othenga lento ilethengwa umgodi. Awu ngithi awubaba sisize. Hayi kuhanjwe sekuyebusuku manje. Kucewe lapha avuke lo muntu ogada lapha emathuneni khanje. Athi lo baba ileli. Akhomba ithuna lo baba. Athi nali ithuna. Umfwabo lo babwa lapha kwakho. Athi nali. Hey. Sithi ngani no. Thina saya kulela thuna leliyana. Mhla kulandwa kwaya sekuyumfana wakhona omdala nabafuwa bathi ha ithuna lababa ileli. Nasi ningampela nesiphambano esibhala igama lababa lapha. Athi lo cha umfowethu angcwatshwanga lapha umfowethu angcwatshwa la. Ngaqala ngalesi sihlahla ngaqondanisa umfowethu wangcwatshwa la. Uyazi ukuthi kwenzekani lana? Kanti indaba yethuna. Lento le egcime kwala. Kwanethi imvula yasuka lento yaguguleka. Kusho ukuthi laba abalungisa amathuna bayithola ikeduze kwelinye ithuna. Babe sebayibuyisela kulo thuna bayigcimeka kulona kanti akuyona lelo thuna eyethuna lingaphezulu kwalelo. Ayi manje la befika bezolanda umuntu ethuna balanda umuntu okwesinye isibongo abangamazi. Ufika lo muntu ekhaya ufika uhlangana nabantu angabazi kuphambana izinto kugingqeka imoto kwenzeka yonke into. Inkinga zalabantu zaqala mhlabe landa lo muntu bezomfaka le ekhaya bethi balanda babuya khona balanda umuntu wrong bazi bamhlabela inkomo bamkhonka ke manje bamnika nesithebe bamkhonka le ekhaya laphuma idlozi laduba kwasala lo ongayena le ekhaya lalela ke into eyenzekayo ke manje na safuna aqale phansi ke manje kuyokhishwa lo muntu owafaka lapha ekhaya nalento ngingazona komndeni ibibi inkinga ngoba ukuba babezwane kahle babezokwazi ukubona ukuthi thina kulona ngoba futhi angeke uze kube ulandwa izingane zakhe bekhona bafuwabo. Umsebenzi omkhulu ke manje uyacabanga ukuthi zonke lezi inyanga sebezilandile hayi ngoba singakwazi ukusebenza sisebenze kahle. Iproblem ukuthi akuyona ukungcola kegceke ukungcola komsamo nokufaka komuntu wrong emsamo. So lezi zinto ke ngalungisa khona baba right bandla shem baba right bandla shem baba right. So ngiyacela ukuthi nigade indaba yamathuna noma kungatsha umuntu niqikelele ukuthi ithuna lakhe lila ithuna lasibanibani. Mangabe sekubonakala ukuthi bayaphela abantu emndenini abadala nine nizingane hambani nabo nikhombisa amathuna ukuthi amathuna kephi ngoba wenza iphutha washisa impepho ethuneni wrong nalanda umuntu wrong nemoshi nakhuluma ukuhamba nje uyokhuluma phezulu kwethuneni wrong inkinga leyo.